Enziwe umjolisi kushawele izandla ehambe yokhala lapha na kemsinga emachunini ke kubo kwenkosi yamagcokama. Bafowethu ngicela kunibingelela la kwisiqiniseko esemida baqala ukusijoyina kuleli khasi ngicela benze ubulungiswa ke bagcinisele button ka subscribe ke ukuze beyithole shisa zinjalo. Kunconywa isenzo esihle umjolisi eyokhalisa umndeni ke wakwaDlamini ke lapha na ke kubo kaSicebi ke inkosi yamagcokama ke ukuyinsiza ke okungusingaye ke njengoba sazi ke ukuthi ke lo mndeni ke usahlasela umuka noma ifu ke elimnyama. Umjolisi ke ufike nenkabe embi noma ke nenkomo embili ke lapha ke ayokhalisa ke lo mndeni. Sikhumbule mesikhuluma ngomjolisi ke sikhuluma ngomuntu ke ethi makabe untanga yakhe ke uSicebi umfokwaDlamini ke noma uSicebi ke wafika kuqala ke endimeni noma ke wavela kuqala ke kodwa ke bayalingana ke lapha ke mobabuka ke ngokweminyaka yabo ke lapha ke isenzo asenzekile kulo mndeni sihle kakhulu. Uthathe impunga ezikhulile indala wathi bo baba bami ngiphekezeleni ngiyokhala kwelinye lamaqhawe bese ibambe nayo la embuthweni kaMaskandi. Ukwenzile umjolisi lokho ke abantu bakushayela ihlombe wafika nenkomo ehamba labantu abadala abayomzimamisa noma ke abayomqinisa idolo njengoba ke sibona bafethu ke ukuthi ke kubhlungwe kuwo wonke umuntu ke okhona ke endimeni kaMaskandi kuphinde kube ubhlungu wonke ke umuntu ke ungumlandeli nasezihlobeni nasebanganeni ke bafethu lento namanje abantu abaningi ke abayikholwa. Kunabantu namanje ke kuma comment abasakhala ukuthi ke lento ngathi iyiphupho ngendlela ke kwenzeka ngakhona. Bafethu umjolisi wenze kuhle kakhulu wahamba waya kuwo lwamndeni ke eqhutshwa ngobaba bakhe namakhehla amadala asekhulile alaziyo ke isiko noma ke aziyo ke ukuthi ke inhlonipho ibaluleke kangakanani noma emzini umuntu ayokwethula ukukhala kwawo aphinde aqhamuka nalezi inkomo ezimbili ezithengwe umjolisi ke lapha ke insizwa esendemeni kaMaskandi eshafa futhi uMaskandi ke ocwakeme kakhulu ngoba ngeke ubabalo uMaskandi beba u10 ungalibalanga igama likaMjolisi. Bafowethu lezi sekuphathele zona la kwesiqiniseko esemidi ungakhohlwa ukusubscribe ke uphinde like la ma video ke siphinde ke sidibane kwezinye.